Bafo, njani? Yebo, besingangena ngaphakathi size kumama. Okokuqala nje ngihlulekile umseshi okuyena ekade ngimnika ama-information mayelana nokubulawa komntanami nokuthi kufuna aye kuphi nakuphi. Ekugcineni into ade seyikhuluma angizange ngisayiqonda, ngafana ngamdelitha ngahlukana naye. Okay, njengokuthi nje umfana wami watholakala kwathiwa ushayiswe imoto, kusho ugogo wakhe wathi ushayiswe imoto. Ngathola mina ukuthi akashayiswanga imoto ngoba amaphoyisa e-charge office athi ayikho i-accident report. And okwesibili akukho nje ukuthi khona umuntu washayiswa imoto ngalelo langa. Ngase ngiyifunela mina-ke ngaya esibhedlela. Uma ngifika esibhedlela banginika ifomu eyabhalwa abe-ambulensi okuyibona abamthola lapho la ayelimalele khona. Leyo fomu nginayo la kwifoni, bangishuthela ngathola ukuthi wathathwa i-ambulensi ngabo-4:30 kuya ko-5 ekuseni khona eHammersdale, yamthatha yamuse e-Arkekhan esibhedlela. Wafika e-Arkekhan esibhedlela esebhalile la kule fomu, ubhalile kule fomu ukuthi kwenzakalani. Wathathwa ethaveni waseyashaywa, wasekhishwa imoto ihamba. Then esibhedlela futhi wafika usister wami athenda, unaye ngamthola esibhedlela. Usister wami athenda naye wathi ma konke sikukhulume naye nengikwenze kuyena naku ngikushuthile la, angisabi ngako. Ngicela ukukushuthela, wangishuthela usister, naku kukhona futhi la kwefoni. Wathi usister la ufika esibhedlela engenalutho futhi ngendlela ade elimele ngayo ubungeke uzusho ukuthi uzoshona, ngoba ukwazi ukuyibhalisa ukuthi uwusikhumbuzo owakaMkhize, wabhalisa umgaqo wakubo ukuthi uPhungula Road, wabhalisa i-house number yakubo ukuthi u-362, wabhalisa amagama akhe ne-date of birth yakhe ukuthi wazalwa nini. Ngathi mina hawu, kusho ukuthi lo muntu uthi nje usister we-right. Uthi kwathi ngesikhathi eseqoqa izinto ngoba wembona ukuthi wophele ngaphakathi, eseqoqa izinto zokuthi amfake emshinini amlungise, uthi washintsha ikhondishini-ke lapho. Ngoba usister yena ngithi usikhumbuzo wefike early, usister yena umuntu ongene ekuseni ngo-6. Kusho ukuthi umuntu loyo ekufanele ngabe umfice sevele sesetshenziwe. Understand-ke izinto zasey'bhedlela. Okay-ke uthi-ke usister kumina-ke ma engakukhuluma naye mina yilokhu okubona la ngikubhalile, kukhona futhi nakho kudla. Okay, mase sengikuprinte out, sengikufunda kwabe-ambulensi. Futhi kwabe-ambulensi uthathwe, ubehamba nabangani bakhe emotweni, bephuma kophuza, bamshaya emotweni, bamkhipha imoto ehamba. Okay, mase sengiye e-police station, sifike e-police station, bathe e-police station sama noNdodana wami umfundisi. Bathe e-police station naye ugogo wakhe. Bathe e-police station sizwe ngobani ukuthi usesibhedlela ngoba bezwe kuthiwa sifikile esibhedlela. Sase siyachaza ukuthi ugogo ufonele undodakazi wami use-Central. Wathi kuyena usikhumbuzo usetholile ukuthi washayiswa imoto kaMagaba wathathwa i-ambulensi usesibhedlela e-Arkekhan. Sase siye esibhedlela e-Arkekhan. Athi amaphoyisa hhayi-ke akashayiswanga imoto lo muntu. Hhayi-ke gogo, kanti wena wakuzwa ngoba loko na? Athi ugogo kunephoyisa lakaMalinga lapha e-police station ekuyilona elambiza, lambizela elinye iphoyisa ekuyilona lelo phoyisa elasho ukuthi usikhumbuzo washayiswe imoto wathathwa wasuka e-Arkekhan. Lelo phoyisa lezwa ngoba lezwa ngabafana babekukhuluma ndawonye thizeni. Ngicela ukulibona lelo phoyisa dwe, ngicela ukulibona lelo lakaMalinga dwe. Osekungiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba lento ngike ngayenza no-King Zoso. Osekungiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthola ukuthi ukufa kaSikhumbuzo kunomndeni phakathi, kunentombi yakhe phakathi. Reason ngimngcwabile mina uSikhumbuzo ngoMgqibelo, ngoLesine ugogo sengifuna o-death certificate. Uma ngimbuza gogo, ufuna i-death certificate ne-ID kaSikhumbuzo uzokwenzani na? Athi kunomngani kaSikhumbuzo omtshela ukuthi akaye e-ABSA, engathi khona into ekhona uSikhumbuzo ade eyifakele e-ABSA. Kulo 2 weeks uSikhumbuzo gogo eshonile,
engatholakali ubathinta abangani bakhe. Wayengayisho ngani lo mngani wakhe lonto. Isonto lonke sengifikile mina eHammersdale, lo mngani wakhe uthule nje akahle. Usezokutshela namhlanje athi he Masikhumbuzo, cela ungilethele lezo zinto. Bese ngithi mina loko okuphetheke uzokleyima ngako lapho ukuthathephi, angafuni ukungitshela. Okay. Hhayi, bese ngiyathula ngiyahlala le ekhaya ney'ngane siyayi-discuss-a lento nomfundisi. Athi mfana wami lo mfundisi, hayi ma kwesiyeni ekhona e-Absa. Sidrive, ngithi mina uphi u-Absa? Athi ise-Sanlam Center. Sidrive siye khona e-Sanlam Center. Masifika e-Sanlam Center bayisho indaba athi hhayi, ubekade enepholisi, i-funeral yala-Absa, kwasala le eyi-accident bani bani. Okay, life cover accident bani. Bese ngithi mina-ke ubhale bani? Bese bethi ubhale uNtokozo Hlengwa as i-beneficiary. Sorry ma, ngicela ukukuphula ulimi. Ingane yakho wena ngokukwazi kwakho ukuthi yayiwumuntu onjani, mhlambe lesi mhlambe umfana mhlambe okhuthele, mhlambe oyisebenzelayo, mhlambe ophanda, mhlambe ohlakaniphile emqondweni. Umfana wami wayehlakaniphile emqondweni. Wayewumuntu nje oyithandayo impilo. Konakala ukuthi athandane nale ntombazane. Wena mamubuka wayengayivula yena ipholisi. Cha. Ngokuthi Ngoba wathi ukuthi ayivulele ake ngikutshele ngani yami. Umntanami lekhaya sinemonto. Bekuthi emenikezwe imoto esebenza. Uzosebenza mhlawumbe u2 months kahle, ekhesha nje kahle. Kwenye enyangeni noma esithathu uyabaleka nemoto. Siyokhesha kuyona intombi. Yonke imali isiya entombini. Umuntu uyabona nje umuntu engingacabanga ukuthi engacabanga indaba ukuthi afake ipolisi. Uyabona lo muntu lo futhi-ke njengoba kwenzeka ngoba mina ngithole abangi-investigatele yonke into nakhona e-Absa ngoba bengifuna ukuthola ngane yami ukuthi uyifake kanjani le pholisi, uyijoyine kanjani ngesimo akade seyisona esazi utshwala. Ngathola ukuthi le pholisi uyijoyine ngoMarch last year. Ubeyikhokha ngo-350 wakhe. Imali ma. Usho ukuthi umuntu ongasebenzi, ongenzi lutho. Angathatha le mali yokugcina. Le aphila ngayo. Akhethe ukuthi ayokhokha ngayo kunokuthi ayiphuze. Kufanele-ke inganekwane enkulu njenganami izo zonke into ezingisosa. Ikhadi belingahlali kuyena lalo 350 belihlala kuyona intombi. Belingahlali kuyena belihlala engangoba namhlanje angilazi alikaze lilethwe kumina. Yena ubephiwa imali esephiwa iyona intombi. Okungiphatha kabuhlungu kakhulu-ke yona intombi. Nginama-message la ngiwasendela umseshi. Uthi umseshi ithe kuyena ibingasathandani nomntanami. Pho manje indaba yona ibe ifune ukuba hands on ey'ntweni zakhe. Ngokubona kwami le ntombazane ibingasamthanda umntanami, ngithanda imali yakhe. Ngoba ithi bese bexoxa ngocingo. Kodwa ngosuku ashone ngalo, abulawe ngalo, eholelwa yikhansela ngoba ngathi wesebenza nekhansela. Lathi imali imnika ikhansela imali, waya kuyona. Yafika yadivayida imali. Yathi nansi eyakho ozoyiphuza nabangani bakho, nansi eyami, nansi ekagogo. Imali.